Shosho guys, welcome back to Speaker Nawe. I'm still your boy Taylor DJ. So today ngifuna ukwenza i-reaction ngensizwa eyamaskandila. I think kumele siqale sithathe notice ngempela because ingoma yale ikhiphile ngo-2025 enze likhulu. So lensizwa leyo Nkeshemba. So Nkeshemba khona ingoma la ikhiphile kuyatrenda kakhulu ku TikTok, iyatrenda kakhulu ku YouTube. Ithi ngixolele mntanami. Ingoma nje inestory esijulile la ukuthi umuntu efuna ukuba ubaba but ayithola ngichance ngoba ekade eboshiwe but leyo ngoma le ibe enkulu and ngeke ngabona abalandeli bamaskandi bekhala le time ukunominate lapha ne top 20 yokhozi ukuthi lensizwa le bekudeserve ukungena kwi top 10 le song of the year but ngaleso sikhathi bengayazi ke lensizwa lami ingoma bengiyazi but yona bengayazi ngisanda ukuyazi nje lensizwa because khona ucwaningo ama states aka 2025 so lapha uGoogle bade bekhipha ama artists akade seshwa kakhulu kulonyaka so igama lendoda lithema livela ku top 10 igama le artist eliseshwa kakhulu eMzansi abantu befuna ukwazi ukuthi ubani ngabe usho okay I think lo mjida une potential I think une future bright because this means abantu abaningi ba waste not ba spend isikhathi sabo bese shuthi eyabale ngoma this means abantu abaningi lento engizule nama ngizoleya ngoma bayizwile so igama lakhe livelile lapha ku top 10 ngoma abantu artist eliseshwa South Africa so ukutop 10 into enkulu ke leyo I think leyo into engakwazi ukushintsha eyenze kwi-currency because ingoma yakhe inkulu negama lakhe liseshwa kakhulu next day so I think omunye umuntu engamele simbheke amehlabuvu ngenzeka mhlawumbe ebe ne-hit album ngenzeka i-attention ibekena so Nkeshemba laphana insizwa yase ngokuhlala enanda but ithi ngokudabuka iharding laphana ikhona interview yakhe laphana engeke ngayibona kuBhanyaza TV laphana bade bekhuluma naye so I think lo ngoma lo ndoda le abantu amele beqale beinvest kuyona abantu bafuna ukubona ama returns because I think ikhona into akazana ngo2026 nje so bengifuna kureact kule ngoma yakhe before kuphela unyaka because I feel like omunye umuntu amehlo azoyakena laphana because kulonyaka umafika izolo uvela wasatha sonke spotlight wasibhekisa la kulabantu ade besafika kumaskandi noma igama labethi lingakakhulu ngalondlela but I think uNkeshemba ikhona into ezayo ikhona into enkulu lapha so Universal no so nemoto bayafuna imali zabo zama streams nangu umjida because even ingoma yakhe la right now I think sitting on 8.8 million ezingenza le video ngenze ukuthi mhlawumbe the time idropa izobe si more than 9 million so I think omunye umuntu ozoba big ngo2026 so siyampredict to speaker now uNkeshemba no hayi sikuzwile indlela nje akabhala ngayo ingoma because ivoice yakhe na ngeke ngayizwa noma eseshaya lapha ku live ivoice live wakho uqonda uthe so uzoba ingozi kakhulu amfana lapho kumaskandi so 2026 I know I think bemgada abantu I hope nakuma event mhlawumbe amakhulu afana nabo Mpucuzewo festival bazombiza lapha ebe khona lapha ezobamela abantu base harding because I know why unzima ngimzwile so nje ngizoyivala lapha ivideo yami Speaker Nawe sekhona ku Twitter @Speaker Nawe sikhona ku Instagram Speaker Nawe sikhona ku Facebook Speaker Nawe siyatholakala na ku Twitch Speaker Nawe awe we out.